We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Usisi wami wamithela ubaba wengane yami ekubeni eyami wayiphika. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Uyacabanga uzothola usuyolanda usisi wakho esibhedlela ukuthi lengane ayitetile ekababa womntanakho owahlukana naye eyiphikile eyakho. Kusho ukuthi ngathola ucingo oluvela kuma ethi nangu udade usetetile angindlule esibhedlela ngimubheke ngoba ubehambe naso vele isikhwama sokuphuma esibhedlela. Nangempela-ke ngiqonde khona esibhedlela ngifika vele isikhathi sokungena sesishayile. Uma ngingena ngithi ngiphakamisa amehlo ngibone ubaba wengane yami. Ngixakeke ukuthi lengane ayiphethe manje ekabani. Ngizitshele ukuthi mhlambe eyentombi yakhe. Ngiqonde-ke embhedeni walo wakithi kuthiwa akekho usayoshintsha. Uma ngibukisisa kahle umama kababa womntanami Mosolona owathi akukho angakusho uma umfana wakhe engiphika nesisu. Iqhamuke-ke ingane kama ibuze ukuthi ngizokwenzani lana. Ngithi uthe uma angindlule ngikubheke ngoba kungenzeka ukuthi uyaphuma. Ithi-ke ikhishiwe imtshelile uma ukuthi akakhululeke. Uyaphapha nje uma kodwa ngingahamba ngoba yena uzolethwa abakwaSibanibani esho kubo kababa wengane yami. Ngithi ayi kulungile-ke umfana elokhu engibuka nje ngiyathalaza bafethu angazi ngempela ukuthi yini le eyenzakalayo. Nomama wakhona uyangibuka nje. Cha ngivalelise-ke ngihambe. Sengijahe ukuthi afike axoxe lo ekhaya ukuthi kwenzakalani. Mina ngathi uma ngimbuza ngobaba wengane wathi umfana wangasesikoleni. Uma akazange afune ukumqhuba wathi wahlazeka kwanela khathi ehlazwa yimi akasaqhubi muntu yena. Ngafika-ke ekhaya ngiyazibuza ngiyaziphendula. Kwaze kwafika uma kuqala engakafiki lo nengane. Ngibuze-ke kuma ukuthi ubani ubaba wengane kadade. Athi nje uma ubani mina ongibuza ubaba wengane yami njengoba ngingamazi angiyeke ukubuza-ke obaba bey'ngane zabantu. Hayibo kwakungathi ngiyahlanya lana. Ngithe ngiyabona nansi imoto kaSibanibani izongena ngqo egcekeni. Aphume-ke umama aye kubo, abingelele aphuthume umzukulu wakhe uze uyakikiza. Ngathi kulethwe umbongo, ukikiziswa ilezi mpahla eziphuma emotweni. Cha khona babethengile labantu, wena mbhede wengane, ubhavu, amabhakede. Amaplastiki agcwele iy'mpahla, ngapha amanye amaplastiki afakwe izinto zokugeza nemithi. Ababaze-ke uma abonge ubona nje ukuthi injabulo ibhalwe ebusweni. Uma wakhona avele aphendule ethi, umzukulu wethu wokuqala lona, uvele wakhipha ubaba wakhe nje uSibanibani esho ubaba wengane yami. Yaze yafana ingane nomyeni wami kuqinisiwe uma kuthiwa umuntu uyavuka. Bengeniswe-ke ngaphakathi benzelwe odrinki namakhekhe okwemali yami njalo. Imina phela othenga ukudla la ekhaya, eyama imali iphelela ekhasino engani uyagembula. Akhiphe-ke izinto lo mama uthenge nanobisi. Udade uthi nje ayikho ingane yakhe eyancela ibele, ithengelwe i-S26. Ngiyabuka nje kuyaxoxa ingane isigoniwe. Uyise acele-ke kudade ukuthi kusasa asho mase ezizwa enamandla beyoshaya isitifiketi.
ufuna ingane ibize yena. Avumele phezulu-ke umama, athi umama womfana abame kancane kuqalwe kukhokhelwe ingane ngaleya weekend, mase beyavuka-ke ngoMsombuluko. Ngambona ejabula kakhulu lo ongizalayo, angani imali yakhe yokugembula le ezayo. Kwavele kwangicacela-ke ukuthi uyena ubaba wengane lona. Lapho eyami ingane ibikhona, akekho noyedwa oke wayidlalisa. Bekujatshulelwa nje le kasisi. Nangempela-ke bafika bazogeza umuzi bakhokhela ingane. Bavuka-ke laba ngoMsombuluko bayoshaya leso certificate. Indlela ayejabule ngayo umama kwakungathi bebayoshaya esomshado. Esho khona ukuthi kasibanibani abamukweleti lutho. Zaqhubeka-ke iy'nsuku nami vele ngazitshela ukuthi kuzomele ngamukele isimo njengoba sinjalo. Ingane kadade-ke yayihlala emhlane kumama. Lapho elokhu ebuya nezinto ezincane nezimnandi uma ebuya kogembula ephathele yona lengane. Mina eyami ngaleso sikhathi ayazi ngisho uVaselina nje wakhe. Wayidla-ke kancane kancane imali evela kasibanibani yaze yaphela. Bese babheke mina-ke njalo lapho lengane yakhe ayikwazi ngisho ukuwasha uvest. Lengane iyawashelwa, kushoda nje ukuthi umama amugeze yena udade. Ingane ilala noma kodwa yathengelwa umbhede kuthiwa unina uyavilapha uthanda ubuthongo akayizwa ingane mayikhala. Lo muntu udla izitsha azibeke zibe ulayini ekamereni kumele ngisukume mina ngiyozilanda mase ngifuna ukuzigeza. Ngaqala-ke ngahosha izinyawo nami manje ngithi akasebenze phela naye endlini iphelile inyanga lo muntu engathinti lutho. Waqala lapho-ke umsindo athi uma mina nginomona ngoba ngingamazi ubaba wengane yami ngihlulwa ingane encane. Mangingafa nje kusasa bayothi enganeni yami eyakabani isibongo. Ngathi mangithi hawu nonke niyazi la endlini ukuthi ingane yami eyaphi. Angani lo ngisho yena udade wayemthuma kumina usibanibani sisatshola azongikhipha la ndlini aze angilinde ngitshola naye. Wajika wazomuzalela naye shuthi ingane yami iphikwa nje ngoba sebayalalana. Wahayiza udade sengathi ushonelwe efonela umamezala wakhe ethi akasafuni ukuhlala la ekhaya ngoba mina ngiyamthuka ngimbiza ngonondindwa ngimuncisha ukudla ngizonda nengane yakhe ngizoyidlisa ushevu. Bafika ngabo ubusuku bezomlanda udade nengane bahamba. Uma wajabula angani uyazi ukuthi eyakhe imali usezoyigembula kahle angathengi ukudla. Vele iyona into emujabulisayo leyo. Sahlala-ke engangikhulumisi uma endlini ngipheke angadli sishayisana ngamahlombe egcekeni. Ngapha umntase uhlezi kubo kamfana. Umfana uyasebenza ubuya ngama-weekend ahambe ngamasonto uhlala ePinetown. Ingane ayivakashi ngisho la ekhaya ngoba phela mina ngizoyidlisa ushevu. Ngabona ngeyithombe-ke ukuthi kade yenzelwe iphathi ihlanganisa unyaka. Uma wayekhona kulezo zithombe futhi ngangingenandaba. Bese kufana nokuthi ngihlala nomntanami sobabili ngoba uma ubengasayidlalisi ngisho ingane ehambe etshela abantu ukuthi mina ngixoshe ingane kadade ngoba ngifuna ukuba ngedwa la ekhaya. Esho kona ukuthi udade bengimuncisha ngisho ukudla ngimenza isigqila ngoba engasebenzi. Kulokuhamba kwakhe-ke ebusuku eyogembula
Ngelinye ilanga wadliwa yonke imali eyintatha. Angazi wayibiza kanjani i-meter taxi engenamali ngoba wathi mase kumele ehle udrayiva wafuna imali yakhe. Wangundaza udrayiva wamuncenga efuna imali yakhe. Shuthi wakhuluma ubuhlaza-ke kudrayiva. Wamujikisa udrayiva wahamba naye wayomudubulela ngasebrijini. Wamshiya kanjalo-ke watholwa abantu ekuseni endindilizile lapho esengenwe ngamakhaza. Bafonela i-ambulensi waya esibhedlela. Mina lapho angazi lutho udrayiva wathatha kwafoni leyo. Sangibona nje izinsuku ziyahamba lutho umuntu ukubuya. Ngibuye ngithi shuthi uvakashele umzukulu wakhe. Ngithe lapho sengibona izinsuku ziqhubeka engabuyi uma. Ngathatha ucingo ngafonela udade. Wake walibamba yini. Ngashiya phansi nami ngaqhubeka nempilo. Kuthe nje ngelinye ilanga ngisebhasini ngahlangana nomunye usisi oyiklina esibhedlela. Wathi ubelokhu ethi uzoza kumina, uthunywe uma, uthi akongitshela ukuthi ulaliswe esibhedlela. Ngathuka ngabuza ukuthi unani, washo ukuthi udutshuliwe. Nangempela-ke ngaqala isikhathi sokungena ngaya. Usisi wayengitshelile nenombolo yewadi. Ngamfica-ke ebhekile ekhuluma. Wajabula wathi usanamasonto amathathu elana. Wathi usezophuma manje ulinde laba abamululayo ngoba engathi wadubuleka kabi emgogodlweni. Isingenzansi sakhe sifile. Ngamunika ucingo ngathi akafonele intandokazi yakhe ayazise nayo. Ayizangeke ilubambe olwami. Ngaze ngacela inesi ukuthi ifone ngefoni yasesibhedlela. Wafona-ke umhlengikazi wamazisa. Bengiya-ke esibhedlela ngiyomubheka umama. Kuthe ngelinye ilanga siqondene nentandokazi yakhe sizomubheka. Walisho lagcwala umlomo ukuthi mayephuma uyohlala naye udade emzini wakhe. Esho kubo kwengane. Phela udade lapha bakhokhela ingane kuphela. Nayo-ke intandokazi yavuma yathi izomulanda. Ngigcine sengibona-ke ukuthi kwakhona esibhedlela angisadingeki. Ngazihlalela-ke. Lapho umama wahlala nje impela esibhedlela. Ngithe ngelinye ilanga ngibuya emsebenzini, ngamuthola egcwele indlu. Ngazibuza ukuthi ubekwa yini-ke manje la ekhaya ngoba wathi yena uyohlala ekhweni likadade. Ngimbingelele-ke ebese ngiyambuza ukuthi ulethwe ubani la. Asho ukuthi ulethwe umamezala kadade. Ngithi hawu manje bakushiya wedwa pho. Asho ukuthi uyena othe ufuna ukushonela kwakhe. Ngibone nje ukuthi kusho ukuthi umama womfana uyinqabe wayihlikiza le. Ubani ongahlala nogogo wengane kantombi yomfana? Akayena umlingani phela abaganiselene kwahlawulwa ingane kuphela. Cha ngithi le ngifuna ukubuka isiphetho sayo ngoba ngizothutha-ke manje ngifuna umqhasho. Ngivuke-ke ekuseni ngilungisele umntanami ngipheke ipharishi, ngilibeke eceleni kwakhe ngoba unaso phela isihlalo sobukhosi. Usuyozitotobisa-ke mina ngisayosebenza, ngisho ngenhliziyo. Ngibuye emsebenzini ngisuthi ngiphathele umntanami ukudla adle alale. Akukho phela ukudla la ekhaya. Eyakhe imali angithi ubeyidla ekhasino. Kuthe nje emva kweviki ngisabheka umqhasho ngingawutholi. Ngisahlezi nje ekhaya ngiqeda ukugeza umntanami inkathi kungo-7 ebusuku. Kungene imoto. Mangilunguza angiyazi le moto. Kwehlike udade phakathi nengane, nama-suitcase namaplastiki amunyama.
Ngibuze ukuthi hayibo kwenzakalani. Athulule udrayiva akhokhe lo owakithi isuke imoto ihambe. Ungena useyashindizela. Ngizogada kahle uma wami ngiyazi ukuthi akagadwa vele akekho omnakekelayo ngizomnakekela. Ngazibukela nje yazi mangimubheka amehlo abomvu uyambona nje ukuthi kade ekhala lo muntu nasemzimbeni wondile. Shuthi angimunakanga kahle ngenkathi sisesibhedlela. Angeneke aqonde kunina. Ngimbone esezopheka ipharishi vele kukhona impuphu kuphela. Mina ngidla ey'tolo nomntanami. Ngakusasa angiyanga emsebenzini. Ngangifuna indlu yomqhasho ilanga lonke. Ngenhlanhla-ke ngayithola ngathi ngiyabonga Nkosi kusasa nje ekuseni ngiyathutha. Ngavuka ngakusasa ngaqoqa konke okwami. Bakhona bonke kufika imoto ezongithuthisa nje bakhona bayabuka bafidana umdokwe. Abuze umzali ukuthi ngiya kuphi. Ngithi nje kaMathanda Nhliziyo ngifuna nikhululeke kahle nobathathu nomzukulu wakho. Ngingaze ngiboshelwe into engekho kuthiwa ngidlise ingane ushevu. Ngobhadla ejele mina umntanami unami kuphela emhlabeni. Uma ngiboshwa shuthi uyohlupheka njengami impilo yakhe yonke nisale kahle. Ngabe ngiphuma-ke ngogibela yabe ihamba imoto. Ngafika-ke wangithululisa umshayeli. Kwakungezona izinto eziningi. Bekuwumbhede nje ne-odroba ney'mpahla nje kuphela. Ngaqala kahle-ke impilo ngathenga kancane kancane. Ngithe nje ngisaqhubeka nempilo zafika izindaba. Besho ukuthi ubaba wengane kadade, lo ongubaba wengane yami ayiphika, ubekade eyocela uma wengane yakhe entsha sha. Udade nje ubuya ekhaya engathi uzobheka umama. Kanti lutho indoda ibingasabuyi kubo isihlezi ePinetown. Lo wakithi wahlohlwa umamezala wayakhona. Wafica intombi igcwele indlu nesisu esingakanani. Kuthiwa indoda yabalalisa bobabili embhedeni ngoba wayehamba nengane yona yandlala phansi nengane. Kuthiwa-ke ekuseni yamunika imali yathi ayinyonyobelwa nje yona angaphinde. Lo wakithi-ke wahluleka wabuya ekhaya ethi indoda izomuncenga mhlambe. Kuthiwa-ke indoda yaya kokhokhela ingane yacela nentombazane. Ngathi naziya. Ukuthi ngempela ziyabanetha. Ngabona ngaye esengifonela ngalubamba. Ngithi ufuna ukusho ukuthi unina usefile. Kanti uzongicela u100 ufuna ukuthenga isishebo. Ngavala ucingo lwami ngamubhlokha same time. Angifuni ukuqamba amanga anginako konke kodwa ngijabulile ngaphandle kwaloya mndeni. Kulamalanga-ke ngizwe kuthiwa unina ubangwa nezibi esibhedlela. Angazi noma ngizoya yini ukuyombona ngisancenga inhliziyo yami. Ngiyabonga ukuthola ithuba sisi lokuthi ngibhodle. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free awubhadali lutho. It's for free.